bafethu mina ngihlangane ngani. Esibona obana mahotman la ungazokhuluma kaThesa esihlahleni. Akuse bafethu kanti zipsi yakho ngishayela phansi bafethu ngekela nizenza ama-2 ngeke bafethu. Mina bafethu bengimlinda aphodle kwesithu ngizomkhoma ukuthi mina ngiyindoda. Yebo. Manje ubani umbali? Yini ubuzelani manje? Ngoba ngifuna ukwazi. Uwazi muphi manje lo khuluma yini songitshelela manje nokwazi manje? Hayi mina bengibuza ukuthi ubani. Athi ngibelelele sami again. And efere nale mali sengithumelile ntwana. Just can't wait ukumbona again. Manje ubani lo? Oh. Hello? Usitholile pin na M number yini? Ya, ngitholile. Ngiyabonga. Okay, wenzani ke lapho manje? Ngicela ukugwinya amathi wena. Hawu yahlanya yazi wena. Mina ngiyilalele la yazi. Cha, avuvuka late yazi. Ufana netiki yakho. Ha awuyanyake ke manje. Awu, ngiyadlala phela nawe. Yo. Awusokeke manje ugcoke nike lapho. Ngigcoka impahla yini ufuna ungithengele ezinye ezinja na? Hayi ngiyabuza nje phela. Okay. Ibinjani ke weekend iki? Bay right, cannot complain. It was just busy day nje. Ububhizi ngani? Ngivayithile we-hiking nge-50% off yabo. So bekuzoba rude nje uma ngingayanga. Yini into abantwana yile? No, kuthiwa 18 and above kubantu abafuna ukuregister umsebenzi wabo. Yini ubhalisile yini lapho? Oh no. Ngiyoze ngibhalise mhla basho yami age, angiyena uabove mina. Oh, okay ngicishe ngakhohlwa. Yazini ubusoyithulile le mali le ngikufakela yona. Ya ngibonile. Imali 1000 rand. Gibela ke phela amateksi angaze apheleke. Ngigibele? Yebo. Ngiyaphi manje? Ngiwapi? Hawu kanti besithenike Janet. Besitheni vele? Hawu baby. Ile mali le ngithe uze ngawo uzongivakashela ngayo lana ha. Yimini osho lokho? Kanti utheni ke kanti? Kanti vele bengitheni ngikhumbuze? So awuzi vele. Bengithe ngiyeza. Ya. Wow. Useza yini mfowethu kanti? Ngize ngani? Ngemoto phela hawu. Anginayo imoto mina. Uzogibela amateksi nje phela. Awu, bofake netaxi yini? Janet kahle mfowethu ungangenzi kanjalo mfowethu. Hayibo, ngiwenzeni mina ngoba ngisihlaleli la ekhaya? Mfowethu, ngicela mangasezi ubuyisa imali yami tu. Hayibo, uyinike mina? Ngifakela wena ngithi. Uyifake phi pho? eShoprite. Hamba uyifuna khona eShoprite. Mara Janet wangenza kanje mfethu. Dropile lunch. Sema tita yini lokuvela la? After 9 kuma 8 bona bayashaya into ezenzeka manje ke siyamanzi yahlola kanjani And sesasho kodwa sikamphumba zami soba. Sema out khona inkinga. Ngiyada lokho. Teresa, khona inkinga. nani machida ngathi ngakwana so mina bafethu bengimlinda aphodle kwesithu ngizomkhoma ukuthi mina ngiyindoda yabona oh nakene ya
Kona uthini lokhu uyenza uzosijoyina la please chana amadini la yazini ngisho abayiphuma la usaqakekile hayi kanti matshita sadlala ibhola la ithi yaletha ibhola lapha mina ngishaya isikhathi safuna ukusikhifa awutsheli laba abalibona leni naziwa mina ngazi nawe anyaka bethele ntombazana hayi kunyaphapha tshethisa kantwaye thikome imfundisi kwepho malanga ayabona la ikhasitha abasasanga and loka ngoba sisaphathi grade speech up kumele siphathe ikasi ayabuza ka hayi mfethu amaye bekufanele sehlise imigwegwe ngokuthi mfethu masingaliphakamise legwegwe lokhala abaningi bafethu akuningi abafethu nenzwana ingxoxo uzame njani play cool bafethu shayele phansi akusema fethu smash it's a story and I will tell you plan yes ngathi abasicwali so we better call him down ngayiphansi Small, obana mahotmana, ungazokhuluma uzothetha esihlahleni. Aye, intwaye lekhona mina mehleni komo ukwenza. Ekuseba bafethu kanti zipsi yakho ngishayela phansi bafethu yekela nizenza ama-260 nyeke. ikusebe bafethu mina ngizomphakamisela ubuye bafana sentango lonke siphakamisele samakhabisha bengekuwathanda Yeah, very nice. These are Buffalo the boys like. Yeah, very typical. Agonu Kopa, it is about strategy. Joe, what's the aim of that strategy? Talk further, bro. YouTubers, we think about SEO. Search engine opening. Why the title? The title ends with the story attention about. Who's the like, share, subscribe. And to even get spotlight. mina machita ngizwana nesilungu ngathi ngifuna siphakamise Akuseni nina madoda ngikwazi ukuthi Landani!